khona la abangobaba emakhaya, khona abantu abawomama emakhaya, abanye bawogogo emakhaya. Le mthetho enayifundiswa abazali benu, njengoba namhlanje ningabantu, nisola nini isikhathi sokuyifundisa abantwana benu, neni bazele nabafikayo emizini yenu ngokuzogana. Ngoba njengoba ngihlale ngisho, akuvelanga nazazi izinto enizaziyo njengoba nizazi namhlanje, nokuthi umuntu uhlonishwa kanjani. Seniye nikhala nithi iy'ngane zanamhlanje ayihloniphi, kodwa niyazi ukuthi lokho anikhogelanga emoyeni nini, njengoba nikwazi nje nakufundiswa. Hayi ukuthi nakufundiswa ngokuthi umuntu edlula nje kuwena, nakufundiswa ngendlela eqoqekileyo kwaze kwangena kini. Nachazelwa futhi ukuthi kuyini khona lokho manikugcina. Kodwa namhlanje ungazathi senilindele ukuthi leyo nto izovele iqhamuke emoyeni ingene kulabantwana enibazele. Inselelo nansi indaba mhlambe enye ningayazi. Inselelo enanibhekene nazo ngaleso sikhathi sokufundiswa leyo mthetho, zazi ngafani neinselelo laba bantwana ababhekene nazo namhlanje. Kwakukude kuqala ukuthi nayo leyo nto okuthiwa ihloniphe ungahamba uzuyifica uyibone. Namhlanje bayikhiphe ephaketheni ayibuka umuntu khona isandleni. Isikhathi leso kufanele ngabe ila uqine khona lelozwi laleyo mthetho kakhulu kunangalesi sikhathi enanikhula ngaso. Ziningi inselelo izingane zenu ezibhekene nazo kulomhlaba wanamhlanje. Okwenu kwakungcono kakhulu, kodwa nangaphezulu kwalokho noma kwakungcono, abazali benu abazange baniyekelele. Banicabangela ngoba becabangela ikusasa lenu. Noma naniqina kodwa babe nganiyeki ukunifundisa umthetho. Namhlanje niyawazi. Igama enigcina ngalo ukuthi hayi thina sasinge njengani. Navele nabanjalo noma khona abantu ababenimele ngokunifundisa umthetho. Uma ningakwenzi lokho, lezi ngane zizoba njani kusasa? Zizoba njani lezi ngane kusasa? Nilindele ukuthi kuzovelani noma nilindele ukuthi kuyoze ukuthi mase konakele bese kuyila seniyisola khona lezi ngane ayifani nathi. Lezi ngane njengoba ubaba kade esho ukuthi zilibele utshwala. Mina ngaze ngibabona abantu ukuthi ma impi yangokuqina beye ngokuya behlehla bona kubantwana babo. Mina ngazi ukuthi abantu ma impi yangokuqina baya ngokuya bebagona abantwana ngoba bebavikela ukuthi nansi impiza ngamandla ingazi bafike. Baye bebathatha abantwana bebafihle ngoba abantu abangenamandla. Bebakhoselisa endaweni la bezobafundisa khona indlela ukuthi kusasa uma kuya ngokuthi yaphela lempi kusangaba khona ithemba lempilo yaphambili. Ngiyakhala mina abantwana nibayekelele kakhulu ngezinto nina enazifunzwa abazali benaba bengaphambili kwenu ukuze niphile njengoba niphila nje namhlanje. Abasebaningi abantwana basayobona iminyaka eseniyibonile nini enibadala. Abasebaningi abantwana basayotholakala kuthiwe lo muntu uyaphila phakathi kwabantwana abakhona namhlanje. Izitha zimbili, izimo ababhekene nazo namhlanje. Isitha sesibili yilokho engikushoyo ukuthi nina enakufundiswayo anizange nikudlulisele kubona.
ngenhliziyo efanayo abazali benu abakudlulisela ngayo kimi. Mhlawumbe manje ngase